Kwakusuke umsindo eGrosvenor Girls High School ngenkathi abazali bebedinwe beganunu wabo befuna ukukhuluma noNgqongqoshe ukwazi imshengu ngemuva kokuthi abafundi bekhale ngothisha abathi bayabacwasa. Abanye bothisha basolwa ngokuthi basebenzisa ulimi olunokucwasa ezinganeni zabantsundu. Kubizwe amaphoyisa ukuzokhipha abazali kanye namalungu eEFF abesemagcekeni esikole. Abazali bebefuna ukukhuluma noNgqongqoshe umshengu yize ebesekhulume nesigungu esilawula isikole kanye nabaphathi. Abafundi bathi sebekhathele ukuhlukumezeka. How do you condone racism at a school as a principal? Abazali bathi bakhathazekile ngezingane zabo ezilahlekelwa isikhathi sokufunda. Into esifunayo ukuthi sithole izingane zethu kuphela. Ngoba manje yabo yonke lenyakanyaka manje siyinkinga sifuna izingane nje kuphela. Sinethemba ke kulokho ngoba sitsheliwe ukuthi kuzothatha nje izinsuku eziwu21 ukuthi babuyele kuthina basitshela ukuthi ikuphi abakutholile bese kuyaqhutshekelwa phambili. Izisebenzi kuzomela zisebenze ngokusheshsha ukuphenya ngalezi insolo okuthiwa ziqale ukuzwakala ngo2019. Sizoqoka ithimba elizimeleyo. Lelo thimbu HOD uzoliqoka by Friday. Ngoba namhlanje kulesibili by Friday ufuna bese liqokile with clear terms of reference. Umshengu uthi isigungu esizoqokwa sizobuyisela umbiko ngemuva kwezinsuku ezingu21. Ubuye waxwayisa abazali nabanye abaphazamisa ukufunda nokufundisa ethi bangase baboshwe. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini.